Yeah, sanibonani. Babukeli ngiyanibingelela, ngiyathemba niyaphila. Nathi siyancenga. Sesekuye leyo ndaba ukuthi sinipha ama-video ngokushaqisa abantu. Inhloso yalonto ukushaqisa abantu. Umuntu osafuna ukuze ebugebengeni ukuthi kunama-challenges kanjani. Siyabonga. Ukuphila ke kwami ke ejele eBuduvusi ngise 15B inombolo angiyazi. Kwabanzinyana kodwa noma nganginayo i-backup leyo ukuthi ngoba ngidlala ibhola. So kwahamba kwafika isikhathi sokuthi bephume laba bantu manje abanegwebe ezincane kusale laba begwebe ezinkulu. Akukhumbula ukuthi lo isikhulu sami sithe sizokwenza indlela ukuthi mina singiqine. So la kune speaker lapha bakwazi ukumemeza ngaso sikhulume bathi bazokumemeza mabethi khuleka nemithetho uzosho igama le number yakho. Number 15 bekuvulele umnyango bathi uphuma nezinto zakho. Kodwa kokuqala niphuma nesibhedlela neyokalo. Angazi wathi bakucheck ukuthi uphume nasiphi isifo then ngakusasa siyahamba. So mina ngiphuma ngazi bamemeza khuleka nemithetho ngisho nami igama lendlu ngiphume ngemela sivale isivala. Ngihambe ngekuphi siya esibhedlela. Sifika esibhedlela hayi siya check everything yonke into igreen. Ngiyabuya mina njalo akuduma point yana angazi nokuthi kwenzakalani. Okay sivale. Ngihambe ke ngilale ngibuyele endlini ngilale ngakusasa ekseni sithi abokuqala ababizwa. Mina igama lami alisaphumla. Ngibiziwe kodwa ngesibhedlela lisaphumla ababiziwe. Behambe bonke beye ngaphandle. Behambe bephume kuthiwa thatha into yakho siboshwe wonke usiboshwe. Siyithi laba begwebe ezincane ke manje ke sodwa. Mina kodwa igama ngicela lingasabizwa. Sengibanjela ukuthi manje fanele ngisalela ngidlala ibhola. Hayi kujike ngishawe into yasesibhedlela. Esibhedlela bafikile abantu babalwa kwaziyo ukuthi sibalo naso. Why manje sibe kanje? Ayi kwacinga ngathi ngiyilalele nje ngibhekele phezulu. Bangena phakathi kuthiwa ya uzama ukweqa. Yabo angazi mina ngithi uzama ukweqa why ngoba uyazi wena ukuthi izolo utsheniwe ukuthi uhambe ekseni. Ngithi mina ngaze ngitshena ngazi kahle ngimanze ukukhuluma into mina ngiyaqala ukubosha ngazi kwenzakalani la. Kuthiwa wena kodwa ubuye lesibheke ukuthi yebo. Asebebuya vele nelist ibhaliwe vele. Hayi thatha into zakho thatha uzama siyaphuma siyahamba. Siyamove ke manje siyaphi siyengwavuma. Afike ngwavuma ila kunzima khona ke ukusurvive ngaphandle kwenombolo. La mangifika ngiyafika ngingena ngasemnyango. Ngifika ngihlala phansi. Ngingene futhi khona ngapha 26 ngihlale phansi. Ake yabona ukuthi angidukeli ngapha kwa left, ngidukela kwa right. Mangifika la ngifike ngihlale phansi. Hayi. Siyahlala ke la phansi yayangibuza indoda ngwabani yanyaka. Hayi ngifuna ukukutshela futhi abantu abahlala kweinseleni kwekhawini ila wena uthi uma bekusa kulelo jelo ujethi ngeke uthole ngisho yedwa ngathi banisonta ngasho njalo. Uyabona umuntu wasengwavuma ngamthola egcwele ngapha komthunzini noma komaphumulo noma koSteng. Uthola ukuthi umuntu wakomaphumulo ugcwele le kongwavuma banisonta kahle nekhaya. Ngifika abantu basesikhawini abaningi hayi ke kube mnandi kujwayelana kuthatha umthetho ke mina angwazi ke. Hayi ke bengitshela ukuthi hayi nasi isiphuthi sami ngizosibeka la. Hayi ngisibeka lapha phansi ngisigoqe. Lapha Buduvusi ngoba umthetho ongawushayi. Bakuthi makufika umuntu omusha oshaya inombolo bengishiftisa indawo kulala mina. Ngibeke ngilaliswe kula abathanda khona bona mina la ngingathandi khona. Ngisho ngasala umbhede lapho uvulekile. Ukuthi mina ngugcwala wama 26 bebenganginikeza umbhede. As long as nje makukhona umuntu okhona oshaya umthetho. Thina kahle singamshaya umthetho siza last. Yebo noma unogwayi mangaba nogwayi mhlawumbe kufika ivisit abazokubona awushaya ngithi umthetho bafika mhlawumbe wena ngothi umthetho awaze ejele ukuhamba kanjani wefika umuntu ethi ngisacela ungibhemisa angithi ugwayi uzowukhipha uyawubona ukuthi ungaka uzosuka kule sale ekule esho ukuthi lo mfetho kanje hayi unogwayi. Uyayibona wena usubona ngalawo abantu ungaze utshene ukuthi wena abantu ayibakukhonzile efika umuntu eke lokishe emkhaka manje emkhaka umuntu ozokuthinta la yes wena njengamanje ukhuleka uvikelwe yimi emkhaya awuna into yokubhema emkhaya uyathi uyabona ukuthi manje sengenze njani hayi uyangivikela umuntu uthatha ugwayi naye njalo uyawubona ukuthi ungikhipha ungakanani uyoze uphele Buduvusi same day kwakuyindlela ngoba kwangelo eshuthi ejele kahle athi mawusendaweni yokugwetha abafuni ukuthi uhlukumeze esinye isiboshwa kodwa ugwayi that's how ukuthatha ugwayi wakho ngesitayela uyabo bawuthatha uzophele nyanya uzophela ngoba ngashoni la ngukhona. Uma sengiqala mina kulabo bantu ukuthi ngiyofuna ugwayi nami siyacela phela sicela ngibhemisa kuphi khona ngazini.
kahle ugwayi bakuthathela kanjani into zakho noma uzizwe ungekho right ngonxa uthi umthetho awazi kanjani. So indlela abenza ngayo ukuthatha izinto zakho lendlela into efana ngabe wena njengelungelo lakho njengesiboshwa awukwazi ukuyithola ucindezelwa ojele uphinde ucindezelwe nabantu abashaya umthetho ngoba wena uyingane yabo kahle. So umuntu ongawushaya umthetho ejele uyambona ukuthi unjani unqandwa ngapha at the same time ebegadiwe ngoba mina ngithi ngathi mangifika ngwazi umthetho ngangena kwa right kwakusho ngangikhombisa ukuthi ngithanda ama 26 but umthetho wakhona angiyazi inombolo yakhona. So laba bangigada kuyonke into enzakalayo engabe ubungozi kumina engaqhamuka ohlangothini lasema 28. So ngoba akufana uyibona kuphela abangangihlukumeza base 26 uma befuna ukudlala ngami benze noma yena abayithandayo ngami kodwa ngeke kwase 28 ngoba nabo base 28 banabantu babo akufanele bedlale ngabo bathi mabengena bethi kwa left ukusho ukuthi uthanda ini ama 28. So yilapho umuntu oshaya inombolo ongashaya inombolo okula akaphila khona kanzinyana uyabona ukuthi uma ungashaya inombolo awunasey kahle ngalendlela but kuyenzeka kube no say kufuna uvule la uhlakaniphe yonke into oyibona ukuthi uhlakaniphe ungayivezi uyifihle uyazi uyakhona ukubashala abantu bewazi umthetho ubashaya ngomqondo ube ngaphezulu kwabo. Mina ngike ngakwenza mina kwasho ukuthi sengizophuma kodwa ngike ngakwenza sengizophuma umuntu oyayijethi inombolo uyayazi eyisebenza ejele elapha phezulu ngamshaya umqondo wakhe mina ngamuwina konke into engiyifunayo mina sengiyazi nje ukuthi ngiyaphuma ngiyahamba and angiphumanga mina engwavuma ngabuya ngazophumela emadala uyabona ukuthi ngivela bafanele ngisuka la ngizolala ngabe sengiyaphuma so sengimgudluzile umqondo wakhe uyabo. So uyabona ukuthi angishaya inombolo kodwa ngikhombisile ukuhlakani bami ukuthi hayi ngamwina naye nethemba lokuthi hayi kuzokwenzeka ngimrobha ngani ngiyamtshela ngizoba nevisit lizofuna ngoba la lafike lilodwa cabanga ke engwavuma yabo lafika ivisit. So malifika ngafika nezinto eziright ngavela ngakuthatha ugwayi ngami cela ungiphathela wona mina sengiya kuyena ukuthini ngiyocela so uyabona ukuthi ungashaya inombolo kunjani kanti kube ngangishaya inombolo ngayiphathela ugwayi akekho umuntu wayezocela futhi ngazosheshe ngikubona ukuthi laba beza ngalomqondo ukuthi sebeyangisebenza ukuthi manje bethola ugwayi. Ngiyabuzwa mfowethu mfowethu bake babuza abantu lana ukuthi labantu abagay baphila kanjani mangabe sebefika ejele yabo. Bengabuza abantu kuma comment kwamanye ama video so ngiyafisa ukuthi baphendule lapho. Noma like mina angifuni uqamba manga mfethu angikaze ngibe naleso sokuthi ngiboshwa nomuntu like okay kodwa mawuyibhekisisa lo nto le ubugay ngoba emajele uwazi ukuthi abafana bayathandana bodwa uyathi umuntu wesilisa uyaphenduka ebe umuntu wesifazane kodwa ebe umuntu wesilisa elalwe enye indoda ngemuva. So mawubhekisisa kahle ngalelo langa makuthiwa kunestabane ejele ngicabanga ukuthi ikungaliwe ejele ngaso sonke isikhathi isidumbu futhi ngineshow ukuthi sengaphuma mhlambe ngeke iphele inyanga kungaliwanga ngoba mawubheka lo ozobe ngene egay yena naye vele uzobe enjani uzobe sephakathi komhlane nembeleko uzobe ulethele ukudla kwakhe konke akufuna uyabona uyayithuzela nje ukuthi uyayibambela akathanda khona yonke iflavor kahle iphambi kwakhe okusho ukuthi ayikho into akayiswela kufana ngaphandle ngoba akibonke umuntu ogay. So yena manje la ngaphakathi vela amadoda nalala ngaphakathi afune enye indoda ngemuva so lo uzobanga mawusubhekisisa kahle uzogcina sebanga mfethu ukuthi awami namhlanje uzolala nami uzolala nobani uyabona into ingagcina senze njani sekuyaliwe ejele. So angifuni uqamba manga mina ngaze ngiqondane nakho but ngokubuka nje ukuthi mangathi kunomuntu ogay ngikanzi ngoba phela ngabanga kahle angithi yena vele uzobe kwenza ukuthi uvele into yakhe. So thina masiyenza like uma siyenza thina singebona ubugay vele ngithi ngisuke ngiyenza ngani ngokucasha nami mhlawumbe ngiyakuphoqa ukuthi ekuyindoda athi nami ngikuthi ngiyithole ngawe ngemuva uyabona ukuthi lonto leyo ngiyakuphoqa ngishintsha into oyiyona ngikwenza into engeyona so into kanjalo mfethu.